Tozani mokhokho nomkhulu sarwa sendoda lesi Gogo Bathini Mbatha. Ngithe ake sidluleni lana kolinye udaba lana lesithintayo. Siqhubeke ngisenze episode 2 lapho sikhuluma khona Amabhadi noma imoya emibi noma amathunzi amnyama. Kanza kwethu khona umbuzo ufane siyibuze wona. Noma khona into ufane siyazi. Kunomehluko phakathi kwebhadi nokuzenza. Kunomehluko phakathi kwezichitho nokuzenza. Isikhathi esiningi sisikhala ngama-opportunities, sikhala ngokuthi asisebenzi, sikhala ukuthi into eyivalekile, sikhala ngento eziningi nje ezisihlupha empilweni. Kodwa umbuzo enginawo namhlanje uthi wena wenza kahle yini? Wena ngokukwenza kwakho kwesimo wenza kahle. Ngani zakwethu kukhona la umuthi ngeke ukusiza ngalutho khona. Noma wathi uthola ukhokho uvulo wakuphi. Kukhona izinto ezingeke zenziwe umuthi. Soqala ngeattitude ngani zakwethu. Ngise airport omunye ubhuti yangiseva very good service uMichael. Very good service. But intombazane eqhamuka eceleni ine attitude ibingakhulumi nami and angifunanga ukuphawula because ibingakhulumi nami. Kodwa ngendlela akhuluma ngayo nama colleagues akhe ngakusasulahleka lomsebenzi. Ngakusasoselo lomsebenzi beseza kuthina Gogo ngicela ngivulele izinto amathunzi amnyama izinto zami ivalekile in kunomehluko phakathi kwezinto ezivalekile nezinto ezivalile wena. I-attitude ingane zakwethu iyawavala amathuba ngisho kuthiwa uhlamphe kangakanani noma qualifications kangakanani. Kunabantu namhlanje ingane zakwethu abangaganiwe nabangaganile hayi ngoba banamabhadi noma banani, they can't even keep a relationship. Abazwani even nabantu basemakubo izinto ezifana lezo. Reason yini ama-attitudes wabo? Umuntu afike umchathe umphalazise umenzise yonke ukhiphe yonke imitho oyithembile. Ukhiphe ngempela ngane kwethu imitho oyithembile kodwa umuntu angasizakala. Yini na besathi hayi weGogo imithi yakhe ayisebenzi. Imithi ngeke ireplace i-bad attitude. Imithi ngeke ikwenze ukuthi uachieve izinto wena ubuwazi kahle ukuthi wena you can't keep a simple relationship of 2 weeks. Usune attitude wena usuya demanda wena usuyathetha wena usuyashaya wena usuwenza konke. So ngani zakwethu izoba mfishane le video lena namhlanje sikhuluma ngokuthi change your attitude because umuthi ngeke ukusebenzele kuyo yonke into. Kunezinto efuna wena mathupha ukuthi ukwazi ukuthi uyishintshe. Efuna wena mathupha ukuthi uhluze isimo sakho somqondo. Uyibuze uyinuka amakhwapha ukuthi okay, I'm not getting a business. Business is not doing well and everything. Wena wenza kahle, wena you doing well now. You know, abantu abaningi bayabafika kimi bathi ha Gogo, ngifuna ungenzele izinto because I can see ama business akhe ahamba kanjani and everything. No, there's no magic. You'll be amazed mina ukuthi ama business ami imithi engisebenzisa nje ukususa imoya emibi izinto efana lezo. Most of the things ngisebenzisa i-positive attitude ukuthi ngikwazi uku-achieve zonke izinto engifuna ukuyi-achieve. So ngani zakwethu ngiyacela singathembeli kakhulu emthini size sikhohlwe thina ukuzenze. Yabona enye example umuntu uyafuna umsebenzi umbuzo ukuthi ufuna umsebenzi onjani. Athi hayi ufuna ukusebenza ema-officeini ufuna ukusebenza SAA akekho qualified akakwazi nje ukuklina ke lo muntu for that matter. Umuntu uzokwenzalani ke? Umuntu ungakufaka ku-interview ngoba usuqamba amanga ku-CV ufike lapho uphinde uhluleke futhi. Ngani zakwethu let's change our attitude. Gogo Bathini Mbatha lona Gogo Bathini Mbatha channel on your YouTube. Please don't forget to subscribe and stay tuned for more videos. Gogo Bathini Mbatha live at Cape Town International Airport. Inkosi Thele Musa 083 533 9183 Malucho.